kapaya amatope bengenangona. Sorry. Simakalisa mntana. Yebo. Ibhayisekile lakho leli. Ngiyabonga mama. Ngikukhehla. Oledi ngitsengele ibhayisekile. Ha. Hey, impilo mfethu uphi solidlala. Ha. Baba, mntanami. Yebo mama ngitsengele ibhayisekile. Samseliza baba. Samseliza. Impilo mfethu. Njani impilo mawuthutha gibela joshayisa isitemkoko mara batanela fisona ngempona yeyi wempilo yeyi wena yeyi ngeke uzungitshela sileli ibhayisekile ngifika nakho ngalikho konke usubulele kanjani mpilo angikakakhandi ngisho nalehlala de kumele singisikhandi ungazomsanganela wena ngiyalifuna lithenge ibhayisekile yomntanami sefana mpilo ngiyalifuna lithenge uzothenga Simanga phuthuma phela ngizobaletha esikoleni ma sengiright ke mase kusho ukuthi ngiqoka ishirt neqathulo bese ngihamba ngicela ungiphe imali hey phuthuma ngempela ungazubeletha mntanami uzothenga amagunya la nento ozoyenza uthi ayithanda hayi ngiyabonga mama hamba awuyithanda imali ngophetha abafuwa emesekile ma sekile uhambe kahle hawu ma ngingubuvele imali yokugibela ngikwazi ukufika esikoleni ngitheni kwena ngithe hamba osebenza ufika ubulela into ezibhayisekile lomntanami uzofuna imali la kumina hawu ma ngisafunda nje ma hawu ma ngizosebenza uqeda isikole ngisebenze lento ezinhle nje ngakutshela ngathi angifuni lutho lakho luhle mina into engifuna ukuthi uhambe osebenza khona uzokwazi ukondla le ndanza yakho ngeke ngondle wena ngodla ingane yakho mina yazi angimina phela ngabulala unyoko noyihlo hamba ubavundulula emathuneni ubatshele ukuthi ufuna imali hlukane naphansi sezwa khohlwa ngemini suka phambi kwami suka yes naphila photo akancela uthi mfethu hey ungadinwa mfethu cela ngiphe umsebenzi kade ngihamba ngizangaphela laphetho awutholakali mfethu ngicela mfethu bafo nami ngiyasebenza la ekhaya nje ngoba kungekho la ngingaya khona kahle kahle kuyabheda la ekhaya yaza-ke kuthulekile namhlanje akudayisekile lutho ngiyobona nje amathaya egcwele la asibone futhi sibani la
Futhi noma ngabe ukushanela mfethu mhlambe noma ngenzani futhi bokumsebenzi mfethu simubhodozi ngempela. Ya ngiyakuzwa bafo. Mhlawumbe ngingangcono ungazama ngala kamakhelwane ngoba nekhawashi. Ungawuthola ngakhona kodwa la nje ayikuthulekile noma mhlawumbe ngizokukhulumela neboss mesifikile mhlawumbe ngakuzama ngathani kodwa imali la bafo ayikho incane ngawusebenzela wona 30 rand 50 rand 60 rand kuyangebhizi Konke ngani lapho. Yonke. Kodwa mfethu uphinde ngizame ngelinye futhi ngiyabonga ukuthi wakho ngesikhathi sakho. ya bafo uphinde uzame ngelinye ilanga uphinde ubuye nami kodwa ngizokukhulumela neboss ngiyalazi lusizo lakho. Hayi usale kahle futhi ngiyabonga. Alright so bayigama kamba Igama lami uPhilonke. Uphilonke masephelele. okay ayikho inkinga bafo Okay, ngiyabonga futhi. alright ana ngisaba busy Alright. Kanjani khona? Bafethu kuyanengeka. Phela namba ushawa umhlaba sikhotheni isithini. Bafethu kuyabheda bafethu. Bengithi ngoba nomsebenzi la mfethu. Yabo yonke la emathayini ngicela ukuthi ku-quiet yabo. Ngathi ngizame mase fika ukubhongoza ngoba ngifana ngilapha ekhawali. Kodwa nakhona ngathembi ukuthi mase ngifona imali enkulu o-60 rand 30 rand. Ngiyenzani-ke leyo mali futhi? Ngoba la mali ingane noma mkhulu uyakhuluma laphana yabo. Bafethu nina niphathanisa kanjani bafethu? Yabo nje isikole mfethu kuyangiphoqa ngesiya kuma mkhulu uyakhuluma laphayana mfethu. Isikele ntwana. Akutshela indaba esikele, isikele shayisela kuthini, shayisela ithesha. Sebenza noma bhizi. Yabo? Ngumsebenzi muni lo. Sobona. Ibaba. Awuphisi phela ibaba. Buka. Nibuke nje ntwana. Shaya uxami. Babhayisi. Uyazi na wena uba bengitatsa nawe nje ntwana yami isithini. Plaza wasiyasevela isikole. Uyayibona yonto. Asibese nesifaka ke ntwana sibamba ubhizi phi. Khona uzongena emashini. Siyasebenza bo manje wathi ushanga isipani sona school time sona ko weekend elishayisayo siyasebenza umashisele nangempela posted lalela le game ngiqasha ngadilisi and nongakhanyi ngiyahlehlisa wathi isipani ngithi Sure. khale pasini iziphela washayisa nje siyasebenza Hayi ngaphandle shobo. bagcwale sibabuthi ujebu Oh, umathon. beba Sanibona mathon. Ngicela ukubuza ngidukela madoda. Ukuphi edifanya? Wazi edifanya? ngeke desire Kuphi sedifanya lapho. Okuphi edifanya? ngeke desire Hayi lapho into enjalo nje. mavafa usondele lapha barazi Bumana. sabantu sesimo Hamba ngithe phuma hamba ngike ngiphumule ngishaya umoya emzini wami hamba awu kunini angazi ukuthi ngangigqoko yini ngize ngithatha hamba impela ngikhathele wena phuma uphele emzini wami sengaze ngibulawa abantu ngenxa yakho
hamba mntanami hamba ushone njengesipikili njengojaha uthola ukuthi nje awu ngike ngishaya umoya ungiphephethe mo awu kuningi angipitshekile masayidi wonke hamba uyisigebengu wena hamba ubonile ubone phushu phuma uphele musikangeke hamba wehlule wemntanami wehlule spikili ubala wena oh ambivela hawu ngike ngihlale ngiphumule emzini wami mina phela ngabona lunyoko noyihlo hamba ubavundulula emathuneni ubatshela ukuthi ufuna imali wemntanami wehlule spikili ubala wena nami hamba ushone njengesipikili njengojaha uthola ukuthi nje Moja vez. Hey. Libre. Etios, kade sihanye etios namhlanje. Amaphisi bodlela ngathi futhi sishaya imoto efanayo futhi. Sure. Ungeza mfethu right. Sure. Point down. Showcase. Put up. Point down. Yes. What? Shot this. Keeper. Why you need to buy a part and you not to get that shot itself? It was nice. After that, never float. This is so far. There's someone that joined in our part. Come on, brother. Listen. Listen. Awe madoda ajitseni la Shosho kapatisi. Shap. Simbi Ayimsengila ngaphandle simane sabona sipa ngaphandle ngoba akwazi ushele moto ngaphandle eshisa vele la moto akwazi ushele ngaphandle beyiphutha price ngizoba futhi face kodwa siphethe umpilo la umjebhuli ingane kaSinawane ivesana khanda amaplan ngokusheshsha nayi ingane yazi nayo jebhuli nama siphethe umpilo bana ayibuka wala mehlaka hey saphuma hayi yalanda makroko into yazi ngifuna ngisiza ngani ngifuna abisi drawing board ngifuna sebenze noferas ngifuna ngiqalela umsebenzi mfowethu ayikuhamba nani niphaquza nani ngifuna ngiqalela umsebenzi mfowethu ngifuna kuze kwapha edadini bayalazi bakuza ngonandeni lempahleni la endlini okunye sibizor sho mapro mele wazi custom ublomile lapha ngapha lena kumele uthathe i-delay custom ngabe kudedinga leshandisa customer kuzwa kanjalo ibhizinisi bamba sikhona sana hamba mbe hamso yahambisa
bafethu ngani impahla yena ngaphakathi ayikaphandle maphiza sokulinda futhi ayiseney'to zethu PCP Kompeni boza yegebengu ngokushaya ngithamise udala le moto sigebengu hlasane nethuluzi praise uselwa ningizama ngento encane sigebengu ngivusa la sigebengu sami imali encane mfethu uyazi na umfana wakho khulisa wena ngiqeqeshe wena sigebengu sami. Tell me one thing. Why are you calling yourself Mapis? That is the Turkish way. You are the Charo, Baba. Excel, I say, listen to me, listen carefully. My business name is PZP, but I smack my pizza. But let's see, listen to me now. Don't ever ask me that question again, otherwise you're gonna get yourself killed. Sorry. Here's my point, don't do it again, respect me. Okay, sorry. And mind your own business, let's see. And one more thing I want from you, Sunny. Tomorrow morning, you come and report to Firas here. When the graph in the yard, it Firas here in the yard. Because I can check you got a plan for the graph. I need you here. See him approve thing at the car. So much. ngoba ngiyaxolisa ukuthi ngiphuze ukungikucini kade sekudani mina ngisekamereni. Hayi ngixolela ngoba yazi indaba namhlanje ubamba nguye ngisheshe kakhulu. Ngoba le university. Awukhamba kahle kakhulu sami. Kakhulu nje ngiphinde ngawuthola umfundaze. Kodwa ukubuhlungu ukuthi umngani wami nalabo abanye abazange bewuthole. Kwakuhlukuza lapho ukuthi ngitholile kwakufuthi nawe kuzo ukuthi laba abanye abawutholanga so kuzokwenziwa kanjani ngalabo abangawutholanga abakithi. Kona kuhle futhi kubi ngekho phozami. Kodwa-ke yabo ucabanga njengoba bazohlala unyaka wonke ekhaya. Wonke. Kodwa phela love basangaphinda futhi ba-apply ngonyaka ozayo. Hard luck bakithi for them kodwa kushiwo njalo vele kuthiwa empilweni aphumelela ngani. Yeah, nami ngithi ngakubambezelile nami kahlahle ngibe ngifuna ukubona kancane isidingo zenu zabo. Hawu bathi imali engaka. Sawubona. Futhumeke ngizobona kusasa yazi. Okay, ungashali-ke njalo lapho ngikhona mina dali wakho. Okay. Ma, usawusala kahle-ke ngisangasendlini. Manje uzongishiya nobani ngoba ngiyinkandana ngafeleza ingane zami mina zonke uzongishiya nobani bani uzongiphekela la awusuhambani ubale kushona Ma ngisayolungisela usimanga afike sengiqoqaqoqile nasendlini ngaphela. ubungaqoqile lamabhodi wakho uwakline njengentokazi mina sengigugile phela usimanga lo wakho uzojika ekuchamele ekhanda ebhotshelele ekhanda ntombi angazi ukuthi wenzani-ke lapho ngathi-ke hayi ukuthi wena uyona ukucoca usingane izosubhoshele ekhanda mina ngibhoshelwe zingane ekhanda mina ngomabiyela mina Ma, uyazi ikhuluma zakho zidane zingikhathaze nje ngoba umntanami ngasanimthandi. hayi lalela ntokazi siyamthanda kufanele umfundise ukuthi laba la ngingekho la ufanele ukuthi uwasha amabhoshwe Sanibona. Yebo ngane yami. Yebo, sivashele namhlanje mamkhulu. Hawu ngivakashele. Hayi ngiyabona. Yini kodwa wabuya ngathi swindle. Hayi ngijabule ungisela usimanga engazaza abuye engakalungisi lutho. Okay. Nami ngiyaphuthuma nje nama. Hawu. Hayi ke ma. Siyothenga i-drink. Hawu manje ngaka mntanami. Yebo. Staff bafethu lesi ekantini bafethu angeza Okay. Alright. Oh,
02 bafethu emjipa bafethu besijala inyawuphi sithini bafethu staff kanti la lokishini asikhona marobha esikotheni yabo nje mfethu inyawuphi sinawana ngifuna ukugoqa la esikotheni sifundile ushukela shukela esikotheni hayi mfethu Khathi usimanga muphi mfethu yazi ubafo mfethu nayo usimanga yazi phela umashe ubhekane nomcathi nje mfethu ngoba phela vele uyayidala yabona wena phela ngicela ushukele awungenzeka ukuthola ukuthi uyogiyasa ngashayisa wesinawazi simngani ungitshela ukuthi le nombolo engisabela ngayo le nombolo engisabela ngayo sinokwane yodala leyo woza phezulu kwesakhe awucabangi nje Viva 02 Hero, viva! Viva Z2H, viva! Viva King Show, viva! Viva 3 Dots, viva! Viva Sule, viva! Viva Zinhle, viva! Dudlu ekelekeke wentombi Dingana beskid yangena emarket Nali ibhunge lahle lishanga nje bencane ithule ngathi uma ngomunciwe Akumabele uqami ungaqomi inyamazane ngikhona Simashile la ngane yabo aziyasho inombolo engalindile showcase sikhale ebhasini kanjani Ngizokuqema ngewisa ngibelele kithi namhlanje inkomo angizodlala phela wena Bebina I'm scared uthi uzongiqema ngewisa hayibo phela mina ngintombazana yo indala le ntombi madoda nami ngiyabona phela wena uyintombazana G-Force, yeah. Ladies and gentlemen, I will announce our winners for today. Number 2, PS4. Number 1,
njani yazi ngibizelani la ngibizele ukuthi ngikhazekile uyabona into edeliza ngaphakathi hayi niyayenza into yethu hayi lenza into ebukwayo layelani mina no connection onganifaka ku TV niwine u500,000 ngizoriheza ngifaka umfutho lana engingakazi nokubona Ngiphela lento efuna usibonile mina lizowina ngikhazi 500,000 ngashithi impilo zenu fanele performe ukuze niwine ngoba imali enkulu usibonile sisana ithile lapha ngiyethemba so ngicela ngisize niperforme niriheze sikhululeka sicela usitshela ukuthi nini lalela yabo mase ngami uzonikeza inamba yabo khona ngizokuthinta yokithi isethe thank you sir sabonga ngicela bandla nibisele sabonga sisitshela naphansi bafana bami ayakwazi imoto yami ngipake la imoto yami Ibila ayisekho ibilani imoto yami kade banjalo abantu balana imoto yami ngifakelana mama imoto ngikani uphekisela imoto yami lalela baba bengise kushoyela ucela imoto yami ibingipakile lana sister sithatha sifonela lalela baphasela ngisiza ngifuna imoto yami nina nababili hayi lalela Ima no mina ngizamsiza wena uzoyithola imoto yakho ngicela ngizwe ukuthi ngithini option esinayo manje ukuthi sifonele amaphoyisa uvule icala ukuze usakhuluma ngabe wafonela amaphoyisa manje imoto yami angiqedishe ukuyikhokhela imoto yami usorry ukuthi ungisize ayaza amaphoyisa imoto yami Sozela nenda ukuthi kanje yini ukuthi emhlabeni angithi laza abantu bala ngiyayifuna Mfana wami mzukulu wami nansi imbali Baba. Sure. Hey. Amanje amfuthi. Azo. Awe. Oh, wedela ukusephi. Somfiki futhi usathe shwi njalo. Saye kosa. Angiyabonga bafuthi. Yeah, sebenzini. Manje kedlela? Kari. Hayi kari phezu. Simane sayimashisa omunye umuntu kanjalo inimafala ngale ngoba yamazi ngqondo amabhizi ukuthi kanjalo. Why nithathe lodwa phela futhi ngoba imoto eziningi lapha. Khali sisters eyodwa lapha. Sisters imoto enintshontshontsho kanjalo. Kodwa phela bekulayini wethu into esisebenza nayo. Sisabona ukuthi belinjani kodwa? Hayi. Kedlela nje kodwa akulona lo hlobo olufuna amabhizi. Manje nidlulisele bapha. Usele imafala ngala. Baba. Imafala ngala kuthiwa ukuphuza umjeke. Phula mjeke ngiyambona phula mjeke. Ayinkinga uyasheshisa ukuphula mjeke. Bese shayishintsha banqala vele iphendule ehambile. Mhlawumbe semashile manje. Kodwa ngazi. Ukhathwa mvela futhi nazi nani bevele plan nje plan yethu ukuthi siyawudansa thina nesalenqindi yemoto lapha azoyishayisa ngiphuthuma umama ke lapha endlini mfethu ungaze kubelisi phela ungivakashele namhlanje yabo correct sure salute Sobona. Yebo siyaphila. Yebo, bese ngicela ungisiza bandla ngihlala eOakland. Ngicela ukuthi ungisize khona imoto entshontshiwe namhlanje emini
yentombazane manje sitholakele ukuthi yebo mina ngiyacela ukuthi ngingazisho igama lami ukuthi ngibonile ukuthi obana abayintshintshile ukuthi ngibonile ukuthi manje ngicela ukuthi kusizakale kodwa ngeke ngikwazi ukusho igama. Yebo ngitshengisele i-case number yayo ithi 11206/2019. Ngicela kuthiwa ilapha kabani umJ khona umJ lodumile nje oshintshe imoto inefana ibreather lapha kuthiwa ikhona. Yebo bengingaphuthuma manje mhlawumbe ngabheni niyithole njengamanje. Okay. Wala kuhle ngizokushaya uyezwa? Yebo. Ngitshela ubaba wakho futhi ungabe namuphi. Ngizama ukumfonela. Hayibo. Angine voicemail. 109. Ayo, sekulele nje shaya kunjani? Hawu. Papa, não sei. Umqubuzo mawakhe? Kodwa nawe ungagambi uyazi? Ya, mari phathele into zakho. Into zakho zimnandi Mina uthiwa baba uzongibuza. Awukade ngithi ngiyakufona ifoni yakho ayingeni wayivele. Sorry mama, it's pretty bad, ngizwe. Ya, sengikhumbula nami yazi mase ngikhumbula ngishiye yonke into ngifuna la ngakhona lokubona sengila. Ngoba ngihlisa Ngalala kangasko. siyaphila njani? Ngiyena mfethu. Sesihle sisigqoko sithathe ukuthi ngisibone. Ayibona. Hawu babe, bongiphasona kodwa ke. Hawu bandle ngiphasa msithathe phi? No, ngisafike ngojeni and fanele sisuke leto lokanga sona sami. Phasona babe. Okay, ngiyacela ngekwazi ukusithola lesi. Hawu yini? Hayi manje ukuthi bengimhlaya enye impahla yoku-exa fana kumisi. Yabo yonke. Kodwa soke ngasigqoka ngikwazi ukusithola fanele sihambe singaseduze kwami. Yabuya. Oh, angisahlopha nokuhlafuna nje. Kwenze njani? Awuselele nje uzowadla kusasa. Hawu. Futhi besezele engane ngisukushaya kanje phela. Uyaganga usukungekho. Kodwa nawe uyithanda ibhangi ngithi. Hayibo. Kodwa ngahle ngamazi. Ngibanga. Kodwa lesikole. Kuna lesikhombini. Yeah. Yazi nje babasi every time nginawo ngizizwa ngijabulile inhliziyo yami ithokoza kakhulu. Ngikuphe ngazuthi lothando lwethu lungafanele abazali bami akube bebambisene. And I believe life is not about money, you know? Yeah. Yazi nami malebule. Indlela engijabula ngayo benginawo ngivele ngizizwe ngathi ngisothandela ngempela. Futhi hayi ukuthi ngathi ngisothandela ngempela. Indlela okhuluma ngayo ngathi umuntu omdala yazi kodwa kuyazwakala ukuthi umuntu okhulile ekhulumayo. Yazi bethi nami ngiyajabula ukuthi umuntu ohlakaniphile unkosikazi omuhle ongabhokami oyibayo phela. Ibe ngibekho. Wow, love is such a darling. And as avele ibhadla ngempela abazali babambisene iji buka nje wena ubona uthando labazali bebambisene usulifisela thina. Hayi egombela kasakha akafuna ukuthandana umuntu ofuna kwenzela yena kuphela. Khona ivesi lelithanda uma nobaba. Matthew 7:12 iyakhulunywa lapho and love uthando lwangempela la emhlabeni abelo imbijana. Oh, love, such a darling. Umselelo baby. Sisalapho ke baby komathandana. Ngicela uvale amehlo ukuze uzwe ngento. Vala amehlo. Baze ngizokwenziwani? Ngithe vala amehlo njalo la. Hawu, kanti yini lengako ufuna ukubuza nayo? Sokungaphela babakhe. Hawu.
Ngizosoma kanjani ngivala amehlo ngezandla Awuzogada hawu. kaze yini lokufuna ungenza yona Sukuma. unyana nangenyawo futhi Qoma la. yaqola ngivule lot Awungavuki, sengavuki. hawu Ngana. Usungavula like surprise. ungale ngani Hawu ngiyamazi. ngiyabonga sensami azi ayikholwa yile ibu yazi sinizami kodwa mfethu kumele ngisebenze kanzima ngiyozishaya ziphele bebini ngeke wow Don't be like suspend the whole day. Wow, suqalile balova kanjani kodwa ngazi ngifuna ngithande bengilovile isimo sami and angikwazi ukuthola kusasa kunebhizi but yazi yabonga lesibili kuzobe ikhona suspenda whole day together isimo sami But baby, all right, kodwa ke bandla ngicela wenze isithembiso sicela ungakhohlwa ukuyela esikoleni sami. awuyithande leyo ngizobuyela esikoleni sami angiyiphathi-ke yogogo mase bengile umntanami usaqeda esikoleni kodwa ngithi mina ntomendala angicedanga phela iy'nkinga zakhe ugogo iy'nkinga zakhe ithini sasinekheya ngey'khathi zesikole kunezimpi ukhokhe ey'koleni manje sekufundwa mahhala Sine-freedom. hayi ma asilale ngiyobonga mfethu angikholwa mfethu yazi mfethu kaze ibize emalini kodwa kusaphathwayo ngiyabonga ngisoyibeka mama ngiyabonga zami yazi okay manje kancane mamisto sizobonana kahle-ke ngolesibili sekuyi-holiday and uyazi suspenda holiday yazi Okay. nawe kusile kusasa evasithi akudlali yakhumbula othisha babethini sibahluphe ekoleni bethi sihlupheni nje silokhu sinitshela ukuthi umsana ukubhaka ngafundani niyaye eyunivesithi akuncengwane lapha kufunda uthandana ya umsana nabethi kade ngilovile izolo nanamhlanje-ke kufanele kufanele ngifike yazisalela ngiyamthanda xabuza nayo indodakazi ya yebo sabona sisi yebo how koze kwakuhle ukuthi utholile imoto yakho yazi kade ungawathemba amaphoyisa ngitshelile ngathi khululeka uzoyithola imoto yakho okay phela kufanele ngikududuze hawu sesiphathele izinto ezinhle kangaka okay hlezi ubhizi okay hayi sizobonana ngumisi ngalela lapho okay bye ube right okay bye Yes. Sesikhebe kusami. Akwaqeda le moto yami. Awuqedile nje sekuyibhona nje ucebezeke kubonakala ukuthi yebhoza yegebeni. Manje awusho-ke mngani wami awufuni ukuphila impilo ebuthebeni njengegama lakho empilonto. Ngiyapesa ungangenza kanjani baba wami? Manje le gama uqanjwe by Olet Nomitime. Baba wami Thema lakho. Ebekufisile into enhle thema lakho. Ebekukhonzile. Manje sikhebe ngisami yabo ngoba ngihamba noFiras la. Khona isibani ufuna ungishayela sona ngidinga imoto ezu-3 kusasekuseni umuntu nomuntu nemoto yakhe bawu-3 umuntu nemoto yakhe mfowethu omunye uzohamba ngale moto yenu le ngisebenza ngayo angifuni iphutha mfowethu ngidinga imoto ezu-3 kusasekuseni bra wami okunye uyitholela bizo customer attention ngale mission sure ma bro then akudingeki ngaso sonke isikhathi akudingeki i-customer ukuthi kudebe isikhathi eside
ibhizinisi ayirana kanje. Angicabanga ukuthi uyezwa-ke mpilo nje uzutshela lama-out la ukuthi yaphuthunwa bafethu and nge-holiday ni-off bafethu umsebenzi London bafethu. Isikhathi eside kangaka ziphi insini Seligazi phansi mntwana yami. Uyazi nawe kade sasisifana nawe. Lezi ntwana esendleleni ziyazwakala khona manje. Hayi mfowethu indlela osebenza ngayo isishintshile. Ayisafani nasekuqaleni. And ngidlala umabhizi. Umabhizi uthi angifike la insimbi ikhona. Mangifika la konsimbi. Ubese uyazi kade sasisifana nawe. Njengoba ngikutshela ukuthi iy'ntwana ziyazwakala. Iy'ntwana yithe ukubambezekela. Kade sasisifana kodwa ubungenzi nje. Mfowethu ama-customer ngilindile. Khululeka nje. Ukanazi lezi iy'ntwana. Zwakala nazi iy'ntwana. Hola bafanasi. Shesho Firas. Buza yami. Noma ila manje ifuna bayivala kanje. Eish. Sitele kunobangela buza yami. Eyomavava sebeshaya floor. Bashaya isitolo sendiya kanti izothina. Come on. Buza yami. Lamajita ngwatshelile, lamajita ngawatshela vele kufuneka ukuthi bele bedlale ezinye izinto ey'ngaseceleni. Khipha. Buza yami khuluma nawe nje emahata agcwele amathafa. And ababhekile buza yami. Kodwa buza yami basho ukuthi buza yami. Dlalela buza yami. Basho ukuthi uqondo kampilo buza yami. Uyashesha buza yami. Wafika ngitshela ukuthi amajita ayo. Amaphezulu la villages. Pilas. Hayi, ma-7 ngivela ngithola phe kwayo. Manje iy'moto zawu-2 eyodwa. Hayi wena kuzalela Firas mfethu. Omababa vele bafike late kanjani basoshaya yena bazoqhubeka nale. Kodwa kwamanje uphinde ngacustomer mfethu amabhiza mfethu wabuya mfethu uyazi nawe uyahlala. Ngicela Okay, shayiseni. Fake imoto ngendaweni yafakisha. Zwakala Firas ba. Bona lezi iy'ntwana lezi. Yabona nje lezi iy'ntwana wamavava nje. Yabona nje. Let's move on. Lepilo mona. Hawu mfethu. Pura Firas nangu lo. Zithini? Ungani lokhu ungibiza ne? Nangu Nhlanta Firas umavava mfethu. Awafethu yazi umavava ngimthula. Yabona isitelo somavava. Why not? Ayikho nomuntu engizoyo. Majita pushwa khipani ithini bolo. Bayithini bolo. Mayesenze njani ke? Seyikhansela indaba yamavava. Siyabhala. Kuyesishaya thini siyasabuzela kanjani? Siyabhala majita. Kade wena uzobloma wena. Linda umabhizi ungafaki check isimo ukuthi kuhamba kanjani. Yakuthola. Siyabhala njalo. Enten lana ke. Unzenjani lana? Imoto yami.
Kati hata bafethu celebration yami Usedakiwe. le celebration yami yokugcina yaphuma egawini egimana. Cha uthini wena? Uphathe njani? Ungasho nje efana lena. Wena manazi ungasho ngathi yewena. Awukwazi ukuthi mayini usiqalile. Ahlase mina bathi ngoba nangibasipa nangisiza bafethu sasongoba mina Wewe la. Wani yazi ukuthi social film sebenza imali. Social fela imisebenzi nayo ijoni ke kathi ngathatha ipheka yabona abantu ababinyenyeze mina ngifela nefizo ngoba bengiye kakhulu manje ngwazi ngizomabha banama ama7 ama7 mezaje yabona intwana zakhe lezi azisasebenzi Awunofana mani wena mani. Unofana lona mani. Unofana. Mani naswena mani. The number does not want to say that they will time. Zip is now on that, zip. Hey, Bafu. Hey, no me pare mana. Mama, tu kuzani la no. No, champilo first. Ay, machotin manje. Correct. Sipile Sofia kahle fesinayo inombolo fesingangisabelela ngayo sinawa. Iyona lomjebu na fesile inombolo iyona. Ekepe fesile ngakhiphela ngayo fesibathi unga fesi wayiqinisile manhlanhleni mebethu ushukela mfethu. Nalomthawu smoro nje sengiphezulu akuyena ngitshela ukuthi sawu. Yomela lo mfethu. Unga prame yamasha fethu yamasha. Lo sibuza lapha kumeza uthi Fethu. Wathi nyawo phe nje. Fethu bangitshela bathi awushukela labafethu abanye bayazi ngewunga fethu le nombolo. Fethu namagama amaningi fethu. Bafunga ntshontshikelele ngomkhuzi la mfethu. Hey phela wathi nje ngithi umuntu utshontsha ngisho kubo. Indoda iyajumpa ke sinawa. Jump ukuthi. Phundele khona. Ungasizwa la baba. Sure. Kudala Nkosi. Ubona kanti ukwenze njani? Mfethu. Ngasho nje mfethu ngathi mina ngangithinti if ningitshela ngegame. Amaphiza miyeke mfethu ngeke ngikwazi ukuza lapho mfethu. Ngeke mfethu umaphiza mfethu ngamtshela ngathi mina ngiyakawonga ngamtshela ngathi ngitsheleni ukuthi ngiyakawota ngisekho egameni. Ngiyenzanga ukuthi ngimtshele mfethu. Futhi nje wathi nge-holidays off manje yipi into ezoyisebenza ngoba phela nge-holidays off. Yabo hleze icabanga ngayo ukuphuthuma kuyena kufanele yabona nje mfethu ngiyeze lapho. Mfethu angishayisa kancane lesikhefu nami ngisiza mfethu. Ikhethi yona wakwezwa ngayo ikhethi.
Yini Khetha? Hayi Khetha sona futhi le staff bra. Le staff sinamagama amaningi bra. Ongizisa bafo Khetha. Ngiphela mfethu. Ushayile bra. Bra nakhona philo sifethu sempilo mfethu. Yena mfethu umshayisa ngini. Bra wami siyamasha nkothi siyodala nje umunye unyaka sikhotheni. Mfethu wena ngidala ngale ngiphela bra wami ngifuni mfethu udale na ufane nami bra wami. Ngiphela mfethu. Shayisa umunye unyaka mfethu. Ngingengele mfethu sekusho bafethu. Amaqhegu impilo sikhotheni amaqhegu bra wami. Kothi lathi mthekuni. Siphendule mfethu ngiluleke mfethu. Ngiluleke mfethu ngifuna kumela nombolo kwa. Abahlonishwa. Ngiyazi ukuthi niyababheka. Intwana, angithatha ngifuna ukuphusha igame. Zithini manje uqhamuka nezitori? Sengiyabonga sekwanele sengicela ukuthi manje ngihoxe. Ufuna ukushiya egemini? Ufuna ukushiya egemini ekubeni uphethe yonke information. Ngithini ngawe vele? Inkinga ngizigcine ngifo kanti manje. Lalela lana ntwana. Lalela lana ntwana. Angithatha ufuna isipani. Then isipani usitholile ithini ngawe? Sengi-right ngiyabonga ngesipani. Ngicela ukuthi ningidedele ngigodweni. Yazi ukuthini ngoba uphethe yonke information. Yazi into e-right ngawe ukuthini. Ufuna bazana ufaye ntwana. Ngiyamdinga le ntwana le. Ngiyadinga kakhulu le ntwana. Lalela-ke mpilo. Awusakwazi ukuhamba le game. The information usunayo isiningi kakhulu. Usubicashaza. Yini ke lokhu ngikufoni ngathi untombazane ukufonela ngokwatholo kahle. Lalela. Awusakwazi ukuhamba ne-information yami. Into ngizowenza ukufaka inhlamvu ukubhoda mfana ngiyangizwa. Wes. Baba. Sure. Thatha umshayeli wami bana, uthatha bakulindile phambili. Umshayeli wamsebenzi wamanje. Push ispan maloba, push ispan. Sikinga phana. Kuwala amasimba akho. Uzobhoda. Lalela-ke madoda, ngizophumela ngaphandle kwaleyo moto, izandla zethu zibe phezulu emakhaya. Ukunyakaza kwakho kuzokubeka engcupheni. Vulani zonke izicapha zemoto, phumelani ngaphandle. Sehlani, bhekani phambili, bhekani phambili.
Behlelani niphumele emgaqweni. Behlelani. Uyaniphansi ngabantu. Phambili. Ngiphoyisa mnumzane. Ngikubophela icala lokuduna nokubulala. Unelungelo lokuthi uthole ummeli ongabe ufunwa uwena noma if ukuthi awunayo umbuso uzokuzamela ummeli. Kodwa ngiyachaza nje ukuthi so Hayi, ngizwa leyo ndaba yakho yokuchaza mina. Ngiyakutshela nje ukuthi unelungelo lokuthi uthole ummeli ofunwa uwena. Uma unenkinga ngaloko, umbuso uzokutholela ummeli. Unelungelo lokuthi uthule ungasho lutho uthi du. Ngoba manje uma uqhubeka ukhuluma konke lokho okushoyo sizokusebenzisa enkantolo yomthetho. Unelungelo lokuthi ufake isicelo sebheyili. Khosa uzabona uphothela khosa. Nawe ngokunjalo. Afanele ukulimaza. Asuka. Lalela la. abantu Nawe ngokunjalo. Unelungelo ngikubophela icala lokuduna nokubulala. Unelungelo lokuthi ukhumane nommeli wakho if ukuthi uyahluleka umbuso uzokutholela ummeli ozokumela lapha enkantolo. Unelungelo lokuthula ungasho lutho uthi tu ngoba konke lokho kushoyo kuzosetshenziswa enkantolo yomthetho. Unelungelo lokufaka isicelo sebheyili. All right, sukuma. Hey. Phaka man. Ay, phaka mphela. Hey. Sevenini yabantu, woza. Lento fala na. Mnumzane, ngisebenzela ba? Kodwa wathundimele lo muntu. Hayi bo kanjani? Udubulekile. Bamshayile lapha Bamshayile. Okay. Ngisebenzela bani? Serious. Nokuphila. Bahlala lapha abantu. La ngaphakathi. Yasukumeka nje. Ngiyamandla ngokusekho. Hayi awusukuma sport uphethe. Sukuma mama ngifeka uthi ngifeka. Hayi sengibhekile lapha ethe ukuthi akho sibhami silakhe. Okay. Sukuma usitshengise la. Usebenzela abalanga phakathi. Ngaphakathi. Userious nomabhiza la. Nihlanganisana naye. Imoto. Utshotha imoto. Oh, bese dukula labantu. Bombe zemdukule ngaphakathi kamamdekazi. Bake bala ngaphakathi bagqoka kanjani? Amaguda nje amabili ngizobona umunye uyakhanya omunye umnyama. Bala ngaphakathi njengabantu. Ya. Awubazi bagqoka kanjani? Hayi ngizobabona. Control, November 20. Yeah, control. Visiting ambulance, Ilana. I've got a black male plus minus 20 years of age. He's got gunshot wounds. So I require an ambulance to come and assist us here. He's bleeding. Thank you, control. Chinda. Nango munye wabo umfirasi. Wena lo moto. Indaba ithina. Andizongizela kanjalo bafethu andizongizela Ubani wena? Bazazi lapha.
Thina siyasazi. Nangu mfana yakho nje phambi kwakho. Bukho umuntu. Hamba sihlekisa yena. Bukho umuntu. Khona umaphiza Siyakhanda lapha nje. Awumesafuna ukuyichecka zonke lezi zinto. Soyichecka zonke vele before sami. Ukulungile futhi ngakwenza kodwa ba. Hayi sichecka zonke lezi zinto. Kade sizwa ngale ndaba yokuthi iphendula imoto nina. Ngenze ngikwenza. Hayi sodlala. Asifafane vele iqala masiza kuya sichecka zonke lezi imoto lezi. Cishe ziyashisa lezi imoto. Ifeke. Hayi so mechanic lapha nje. Hayi. Ayikho no mechanic ani. No mechanic ani. Uqinisa kakhulu. Ngiyatshela. Awuyenza la unamsebenzi manje. Ngibulala abantu. Ungabela la hlabeni ngibela la. Ngabantu la nithi ngikhathi imoto angitshotshi imoto. Mani wo before ngene la ngifuna umsesh. Ayisidubule la. Khonke sithi. Umlethe la ngene phakathi. Ngene. Khonke sithi. Kunyakaze nje lapha. Okay, phakathi. Kunyakaze. Ngene. Ngena. Penduka. Tade manje. Azoka. Leta. Yes. Leta. Kodwa liki Fisha bakhulu. Leta sibabo. Yes, babikuzwa bana. Ngena nawo ngena. Hayi ngena phela ungafuna asokolozelo wena. Ngena. Asokolozelo wena. Awufuni. Ungafuni isho phela. Ngena phakathi. Adala nina lapha. Angifuni bafethu ukubona. Ungabona sefona sesi. Nangiyazi le nto. Ngitseka labantu man. Ngena labantu. Tata lapha. Number one. Hey, station ke baba. It's November Delta 872 171. I repeat, it's November Delta 872 171. Copy. But what the organizer, it's not for me, it's open. Hey, sure, come on, yeah. No, you're better. Oma baba baphelele mina le yansi ngoba phela ngibona amaphoyisa ejika lapha ebalandela. Uphilane? Ngibele ngitshele la kithi mfethu. Yazi sizele salibala esitolo. Bafahlile. Mfethu mina ngizibuyelele esigele mfethu ngizamela italent ngeke mfethu hayi. Useyeba? Ya, hayi sihlangana lapha kuMissing mfethu ukudansa okugcina mfethu. Mina vele nalamadidi ngiwatshelile. Bengiwatshelile ukuthi la celebration yokugcina. Bese bengiphoxa nje wathi sho ngishaya ikhanda namabhiza ngiyo ufira yazi mfethu.
Awumphethe sizosiza lela giga leya sister lana besiwinile ngithola 500,000 mfethu. Hayi ngiyabonga futhi ungazisa hayi ke ngiseza kumabhiza mfethu vele umtshela ukuthi sengahamba ngisengihlala le kude awazi ngayani. Hayi inkinga manje sosuka ukuthi Ya ngithathe ngiyabonga futhi. Okay nangu mama la yeza nami ngimuzwe nami. Njalo nje uthi uyaxolisa. Angazi why sometimes you hearing me beka kabuhle. Uyazi ukuthi ubusela lo abuyiseli bayabulala labantu. Bathe bazohudula baqede bakuphosele phansi bridge. Namazi umnikazi walesi Esamalume lo. umalume okuhlela Lapha ya. Shoput. Akuwona umnikazi walesi Ngoma sizele yena mfethu. sheshe mfethu uyena lo kade baleka la indaba ungasho Thando ngicela ungixolele ngiyazi ngonile ngenhliziyo yami umuntu ufunda ngamaphutha akhe impela ngawamaphutha ngifundile yazi uthando ngifundisile noma ngiwe ngivuzile Mina ngiyahlukumezeka uyazi ukuthi ubusela lo abuyiseli futhi bayabulala labantu awuzokusifanukaze encane kangaka ingane le yethu ekuphela kwayo engizobe ingabisaba nobaba babezenza yena Hey ayikho into ongazi ukuthi ungitshele yona wena ngempilo yami uyangazi ukuthi ngiphuma aphi njengoba sengila angithi labantu bebekudonsa ngemoto behudula usofa nawe futhi ngitshela ngokufa nami ngicabanga ukuthi uma ngashintshi ngizofa why vele ngokufa why wangibuzwe ukuthi mina lento engiyenza ngiziswa yini wanje into yaziyo nokuba bebengalo mlomo wakho ukuthi ngithanda ukuthi uphile isikhathi eside angithi uyazi ukuthi uma7 umngane wakho wafa kodwa wena wasinda waboshwa ngenkathi niyobamba inkunzi lo yabhuti kanti ubhuti unesibhamu wadubula uma7 nalapho uba wehlupha ayobheka ejele ekuphathela imboza nogwayi imina lo kodwa waphuma ejele waphinde wajoyina labantu labo sohamba nabo manje nakhona futhi mawungayedwa nibamba lo yabhuti inkunzi cishile abangani bakho phela angikhokhela leyo mali angakhokhela leyo mali futhi ngabonga namanje futhi ngiyaphinda ngiyabonga usuqedile cha angaqedi Angazi why impilo ihlezi nama-challenges yazi impilo ihlezi iphambana lo muntu okuyena omthanda uyena nokuhlukumezayo kakhulu even Jesus Christ was betrayed by the person who loved him the most yazi ukuthini ngicela uqhubeke nokuxolisa usho nokusho ukuthi indaba wayeka isikole phela wena uhlezi ukubalekela lokho yabona dala nama ngizingama ngazoma mkhulu wami komzuzu wokugcina ma sengile uhambe kahle hawa ma ngingubuvele imali yokugibela ngikwazi ukufika esikoleni ene imali yokugibela ma ngitheni kwena ngithe hamba osebenza ufika ubulela into ezibhasikele lo mntanami uzofuna imali la kumina hawu ma ngizosebenza ngikwenzele into ezinhle nje na ngakutshela ngathi angifuni lutho lakho luhle mina into engifuna ukuthi uhambe osebenza khona uzokwazi ukondla le ndanza yakho ngeke ngondle wena ngodla ingane yakho mina yazi angimina phela ngabulala unyoko noyihlo hamba obavundulula lapha emathuneni sengimisele sengigqokile ngithi ngesikoleni sengicela phela imali yokuthi ngihambe esikoleni vele wathi ukhathele ukondla mina nengane yami angihambe ngiyosebenza khokhe nebhasikeli lomntanami uSimanga Kwengihlole lokho phela ngihambe ngovusa abazali bami emathuneni kube ibona abangenzela le nto yena ukhathele wangiphoqa ukuthi ngifune umsebenzi athola wona-ke lo yokuba okuwona nginika imali right babe wangamele afake abazali bakho awabarongena nje shebe so isona sizathu sakwenza ukuthi uye isikole aphoqeka phela ngasebenze kanje ukuthi ngiye esikole ngiyofuna umsebenzi wafuna ngawuthole ikhawashi ngihola u-50 rand angenza njani-ke u-50 rand ongafezi zonke idingo zami nawe gqubuqu sephelile ithini yengane gqubuqu sephelile lokhuzane into ezengane zokugcoba nani nani yabo ukudla yengane kuphelile ngizokwenza njani khona uphoqeleka ukuthi ngenye njani ngiye isikole ngathola labafethu ekugcineni
wajoyina bona yona mali yayingcono ekwazi ukunginika imali yanele ngikwazi ukufeza idingo zami kodwa-ke phela iyona lezi ngikusapotha ngazo ngithi bangasweleki lutho Selapho wami guys. Pho ungasho sonke lesi sikhathi baby. Manje uyasho mbelana. Angeke ngikwazi ukutshela ongekude. Angeke ngikwazi ukutshela inkinga ngibhekene nazo. But anyway sengisama into yakho. Impilo enzima le. Hayi cha inzondo engapheli le mama mkhulu wakho. Ngesithandwa sami. But no. Mama mkhulu wami nasengamxolela. Njengoba ngiyiphandela nje bengimupha nemali. Ngicabanga bethatha kodwa wathi akafanele ukuthi uthuma kimi. Bathini isimo sami. Ngiyaqhubeka. Okay, ladies and gentlemen, thank you, Hannah. Because last time someone was talking, it's okay. We seen our PS boys, now we never chief boys, and then we judge them based on their energy and choreography. So obviously, I'm not going to say about really like it's the best G-Force. So I'm going to shine that guys. Leave laptop on. Leave laptop. Leave laptop on. Leave laptop. Wema mzamakhelwani. Yebo. Hey, impilo. Abisimanga. Usimanga lokade ekukunika. Hey wena mfana sikolo asikudingi la hamba asidinge ngane zesikolo la hamba Wazongijwayela kabi wena. Leyo wena, give laptop.